Usakwazi ukukhuluma nokhokho, khuluma kokuthi nezinto, amavasha abahlosile. Bathi ukhokho bewe sakhuleka kunina abakhulu hayi khona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba hayi khona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi yakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi sehamba engathi sekhona abafundisi bamanga impungu ngayishikelela phansi. Iho lalela Zulu, ho lalela bantu bengiphethe ngezwe lethu, siyazizwe zivungama ngawe njengezinyoni, zishe izinyoni zisha amahlokohloko, ayicekezele insimu kadingana nosenza ngakhona, ayiqithile mamo sizwa ngomyayeza kandabuko. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lomfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa uKhathini. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze. Omashiya amahlangathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo. Ozalwa uThumbu la Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba uNtombisa encumela insizwa ziyamkhombisana esincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa vuthwa ngoba sigcwele amabethe. Ngikholwa likholwa ngenhliziyo engalibhadina kancane esontweni ugxamugxamu usathi enkankane lakha lathi ngihamba these lo sithe lathi ngahamba. Ingwe ehamba namabhubesi, inkunzi ekhonyisha ishoba zibhongele phansi edla nazo maqede zihlaba isinyelela, idla nazo kodwa ziyayihlaba. Ake ngikukhumbuze mbukelo wempunga yesintu, sishicilele siyimpunga yesintu, incwadi ezifundisa isintu. Sithini isintu? Incwadi yokuqala, le ncwadi ziwumphako wesizukulwane. Amava ahlabahlosile incwadi yesibili, uyokhuluza ukhokhobe incwadi yesithathu, indlela yesintu incwadi yesine. Sibuye sibe nembiza ke bafowethu. Ikhona imbiza yamadoda, iyogathi yamadoda. Kunempandeke bafowethu esithe kuzi-eda. Isi-250 mawufika emphelandaba. 250 iyogathi yamadoda, imbiza evuselela imizwa. Kukhona ke nempushanyana, uphawodwa wakhona, u100 rand wona. Uphuza nobisi okanye udle nedanone. Bese kuzoba khona imbiza yama-alsa yala emphelandaba. Zonke le mbiza engisho ezale ekhaya emphelandaba. Imbiza yama-alsa iyawelapha, iyawaqeda, iwu300 rand ke yona ngoba ilapha isifo. Shaya isiqede iwu300 rand into engangelitha. 300 rand imbiza yama-alsa. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi si-subscribe phela kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Kuthi kuphela bafowethu uFebruary sesiku-90,000. Ngiyacela nawe ungaka-subscribe, usubscribe bafowethu. Kukhulu esiniphathele kona kulonyaka kwiMpunga Yesintu TV. Njengayo yonke ke iminyaka bafowethu. Nodokotela abathile ngisazobabiza bazomcobelela ngolwazi, baniqwashise, baphinde futhi bakwazi ukuthi banazise ukuthi kuphi la bengakwazi ukunilekelela khona. Kodwa mangifika nomuntu ngisuke ngakuphoqi mina ukuthi hamba uye kuyena. Wena ubuza ithongo lakho ukuthi kufanele yini ukuthi uye kuyena. Uma kufanele ukuthi uye kuyena bese uyahamba uya kuyena. Ngoba ungamuza umuntu ekhuluma kahle, kodwa mawufika kuyena angabi lo muntu ombone kwimpunga yesintu. Baningi ke abantu abahlale bengitshela ukuthi impunga yesintu mangifika emphelandaba cha lo engisuke ngimbona kwimpunga yesintu uyena. Yabona, ngiyafisa futhi ukuthi bonke abantu abafikayo la kwimpunga yesintu TV bathi abantu noma sebefika kubona kube ukuthi babe yibona njengoba basuke bela
bangabona omunye umuntu la bazothi mabembuka abone umuntu ukuthi lo muntu ngingaya kuyena bese efika athola omunye umuntu. Namuhla ke bafowethu ngifuna ukuthi sikhulume indaba enkulu. Hayi namhlanje ngifuna sikhulume indaba enkulu ke namhlanje. Ngicela ukuthi le video uyithathe uyidlulisele komunye umuntu. Ngoba namhlanje sizokhuluma indaba enkulu. Sizokhuluma ngokhokho namhlanje. Ubani ukhokho wakho? Ubani ukhokho wakho? Wahamba kanjani emhlabeni ukhokho wakho? Akadliwanga izinja, akemukanga nomfula, akazange asale empini, ngoba kungenzeka ukuthi ukhokho wakho awazi nokuthi kwenzakalani ngaye. Mhlawumbe ukhokho wakho wafela empini, mhlawumbe ithambo lakhe anilazi nonke ukuthi lagqitshwa kuphi la lagqitshwa khona. La sikhuluma ngomuntu oyinsika yomuzi. Sikhuluma nomuntu ofana nenjini emotweni. Ekuthi injini mayinenkinga, imoto ingakwazi ukuhamba. Ukhokho bafowethu uyinjini yomuzi nomuzi. Uma phakathi komuzi wakini ingekho indlu kaKhokho kanye naye, okwazi ukuthi umsamo wakini unenkinga. Unenkinga noma ngaze kuthiwe manishisile impepho izinto ziyenzeka. Kodwa uma engekho ukhokho egcekeni, ingekho indlu kaKhokho, okwazi ukuthi umsamo wakini awukakapheleli. Ukhokho bafowethu kuyaphoqa ukuthi abe khona egcekeni, nendlu yakhe ibe khona. Kodwa mengekho ukhokho sisuke sinecala. Wonke umuntu kubalekile ukuthi njengoba ubuka lo mfanekiso oqoshiwe akuqonde lokho ukuthi uma kuwukuthi indlu kaKhokho wakhe ayikho egcekeni banecala. Uma kuwukuthi iliba likaKhokho wakho awulazi ukuthi liphi ninecala. Uma kuwukuthi senakhile umuzi omusha, ngoba omunye uzosho njalo ukuthi thina sathutha emanxiweni, sabathatha abantu abadala sahamba nabo saya koba ngenisa, naye ukhokho samthatha ngenkathi sithatha abantu abadala. Uyazi abantu abaningi banenkinga enkulu. Abantu abadala bafike umuntu bamnikeza insebenzo asebenze kahle, bamnikeza umcebo, bamnikeza inkece. Uma sebemnikile konke lokho bese umuntu aqale manje kuyamdakwa konke lokho, afuna ukubalawula abantu abadala. Usethi manje usefuna ukusuka la kwisizinda sabo. Usiyathutha umuntu uyahamba uthi yena uyokwakha enkandla, wasenkandla uthi uyokwakha kaNongoma, owakaNongoma uthi uyokwakha eSandaneze kwaMaguyane. Mawubheka wena abantu abadala kulula ngaleyo ndlela ukuthi uvele nje uthi wena uyasuka. Ngenkathi ke nisuka lapho kulelo nxiwe nasuka kulona namthatha ukhokho, nimthatha nabo bonke abantu manibheka nina wathatheka. Ngoba phela makukhulunywa ngokhokho kukhulunywa ngenkinga yento. Kukhulunywa ngomunye umuntu makukhulunywa ngokhokho. Yabona mina ngelinye ilanga kwafika ukhokho kaMama uPheshe. Wangicela uPheshe ukuthi ucela ngimenzele isithebe, ucela ngimuphi isithebe. Mina ngabona nginamandla. Ngase ngithi ngizokwenzela nowami ukhokho nomkhulu nogogo. Kwavele kwavaleka konke. Kwavaleka kwathi thaqa. Kodwa ngathi mangiphahla ngibuza ukuthi kwenzakalani, ngathi ngizokwenza into enhle izinto zavaleka. Ngaphupha ngisendlini kaKhokho wami. Hayi ukhokho kaMama. Ngaphupha ngisendlini kaKhokho wami uthumbu latshatshatsha. Lapha ngasensikeni kuhleli unyazi lwezulu. Ngapha sihleli nalo lekhehla leli esigqikini. Ngoba phela mina uPheshe angimazi, kodwa khona ikhehla engangihleli nalo sikhona kofuze. Ngemuva kuba ngiphahlile bayakhuluma bobabili nonyazi lwezulu, bayakhuluma baqeda. Labe selithi lekhehla mkhiphe, lithi mina ngikhiphe unyazi lwezulu. Labe lisukuma unyazi lwezulu liphuma ngomnyango. Maliphuma ngomnyango unyazi lwezulu bese liyaphenduka lingibuke, bese liyamamatheka, bese lithi mithatha la. Bese ngiguqa ngamadolo isandla salo ngilibambe kanje.
ngangayixoxa le ndaba bese lithi inkosi kubusise enzela ikhehle lidala kuphela umsebenzi bese ngiyaphaphama ngashaya ucingo mangishaya ucingo ngawushintsha umsebenzi ngathi imbuzi sizoba yodwa sizokwenzela upheshe kuphela zaqaqeka izinto ngisho ukuthini ngale nkulumo uma wenzela ukhokho okanye uma ungenisa ukhokho awumngenisa ukhokho noquqaba kodwa ubiza yena ukhokho uthi khokho namhlanje ngiyakungenisa ngingenisa wena namhlanje wezwe lonto uyamngenisa yena kukuyena ukuthi uyangena nesizukulwane sakhe ngoba abantu abaningi benza izinto uthola ukuthi umuntu ngesikhathi ethi uzongenisa ukhokho uzomngenisa nabo bonke abantu ngenkathi wena ukhokho uthi uzomupha isithebe noquqaba labantu kanti yena ufuna ukuqholosha yedwa umsebenzi kubo wakhe yangishaya mina leyo nto ngoba vele uma wenzela insimbi endala njengokhokho kubalekile ukuthi wenzele yona yodwa ngoba inkosi yegceke ungamxubi nabanye abantu ungathi umngenisa nabanye abantu kufanele ukuthi ungenise yena ukhokho ungenise yena ngqo kube uyena ozidonsela isizukulwane sakhe angene naso manje uma kuukuthi ke mhlambe nina nanikade nakhile enxiweni elithile nasuka khona ngenkathi ke senithutha nathutha kanjalo ukhona yini ukhokho egcekeni lomuzi wakini indlu yakhe yona ikhona yini ngoba phela bafethu kubalekile ukuthi amanxiwa siwazi ngoba kuzodingakala ukuthi ukhokho nimlande enxiweni manithemba ukuthi nizommemeza uzangavumi uzothi hambani ungilande enxiweni nihambe nembuzi niye komlanda nibuye nizomngenisa futhi uma uzongenisa ikhehle elifana nokhokho kubalekile ukuthi uthi usuyakhila indlu yakhe bese nesibaya sibe khona ngoba ukwazi ukuthi ungathi ungenisa ikhehle elifana nokhokho uthi ungamngenisa usuqonde endlini ukhokho uma umngenisa kufuze ukuthi uma umngenisa uhambe umuse esibayeni uma usuka esibayeni bese uyendlini hayi ukuthi ungene naye ukhokho usuyomfaka endlini umuse esibayeni ukhumbule phela uma ufunda incwadi esihloko sithi sithini isintu isibaya kuthiwa isona sizinda esikhulu somsamo wegceke yingakho ke kubalekile ukuthi uma kuukuthi indlu kaKhokho seniyakhile kuyaniphoqa ukuthi nakhe nesibaya noma ngaze kuthiwa imfuyo ayikho kodwa isibaya sona siyadingeka ngoba vele imfuyo ngeke izibe khona isibaya singekho abantu abadala bazosibona kanjani isidingo semfuyo kungekho la izokwazi ukuthi nithukuse khona isibaya indlu kaKhokho kubalekile kuyahambisana uma nje nifuna ukungenisa ukhokho kahle kufanele nibe nesibaya nithi mase senimgezile bese niyamngenisa nihambe nimuse esibayeni nisuke esibayeni bese nihamba niyendlini omunye uzothola ukuthi ukhokho wakhe mhlambe wafela empini omunye mhlambe ukhokho wakhe akancwatshwanga kodwa ngoba abantu abazi ukuthi ukhokho ubaluleke kangakanani bazi ukuthi bona njengoba bangenisa nje abantu abadala nokhokho kufanele sicubungule bafethu sizihluphe ngomlando wasemakithi ukuthi okhokho bethu baphi ukuthi okhokho bethu bahamba kanjani ukuze sizokwazi ukuthi sibathethele lawo macala sikwazi ukubageza sibahlambulule bese siyabangenisa ngaphakathi uma ukuthi abangenile ngoba bafethu umuzi ongenayo ukhokho egcekeni lo muzi bafethu awuhlukile nemoto engenayo injini indlu kaKhokho ke bafethu kuba khona izinto eziba khona zakho ukhokho lapha endlini yakhe kubalekile ukuthi endlini kaKhokho sibe khona isihlangu sakhe sibe khona isigqiki sikaKhokho lube khona ubhoko lukaKhokho ube khona umkhonto kaKhokho libe khona iqhabanga likaKhokho uma kuthiwa lo muzi uhlaselwa izitha ukhokho uyonilwela kanjani isihlangu sakhe singekho umkhonto ungekho iqabanga lingekho bafowethu kulungile angingawageqa amagula ngoba angimuki bengithi ake ngikhe phezulu nje bafowethu ngiveza ukubaluleka kukaKhokho nendlu kaKhokho
Kubalulekile-ke bafowethu nodadewethu ukuthi emizini esiyakhile yobaba nomkhulu bethu senze isiqiniseko ukuthi amakhehla ngokhokho izindlu zawo zikhona. Indlu kaKhokho nje bafowethu impoqo. Kubalulekile ukuthi umuntu nomuntu egcekeni lomuzi awakhile ibe khona indlu kaKhokho ngoba ukhokho iyona nsika. Uma engekho ukhokho umuzi ufana nokuthi umsamo awuphelele. Angageqa amagula ngoba ngemuka. Ngiyacela kuba mfowethu uthathe lo mfanekiso oqosheni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. Hayi wethongo lami